ney'ndawo lapho kuthe khona kwafinyelela khona le video. Ngiyabingelela, igama lami nginguSithambiso ngingokaNdlozi. Wembukele engikuphathele zona kuleli hora zimi kanje. Amaphoyisa e-NIU ahlangene nawe-TRT asedubula abulala izigebengu ezimbili ebezifuna uthuli ngamacala okubulala nokubamba inkunzi ekuhlonyiwe, kufaka nelokubulala iphoyisa elatholakala lidutshulwa ebuseni. Kanti wembukeli bazamile ukuzwana amandla namaphoyisa, bashaya bayeka ukuphefumula same time, bathola nezibhamu ezimbili. Wembukeli kubika ukuthi lesigameko senzeke eNtuzuma esifundazweni saKwaZulu-Natali. Mbukeli, bekuzonakele bengikuphathele zona kuleli hora. Ngizocela ubeke uvo lakho kwi-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye video elandelayo sengiphuma kanje. Usale kahle.